sinaka lapha ebatholela bahamba isikhathi kanti izobaneshwa lendlela eyihambayo idibane nonochaka okade kwasuka bamba amagundwane ephuma eqothukile yathi iyangena kwasesisala ukufa ayithi-ke phela mangena ukufa uboni ukuthi ingenile kwahamba iminyaka lengane iyithola nalomfana lomfana uyazi ukuthi yena uyagula kwahamba isikhathi baqala bayibona manje hayi bo noyibanibani washintsha nje wekuza yabona inyonga bayikhipha isikhumba esidala noma ugcoba uvaselini awusahlala uvaselini uhamba namaphepha esikhulu waqala manje wenwele uvuka embhedeni vuka sami angisizwa sesindwa yikhaya savubeki bambheka bamshiya manje masebe emaphathini uyabona masugula ngempela umuntu akulethela iapule ngabeka namhlanje ngazi ubuye ngonyaka ozayo lihlela alihleki sinda ngisho imhlaba thani mzame ngedoba nalo lehla lesagila kanzima sengathi ungancika mozo uphuze ngoba kubhineka kanzima sihleli sakaze ekhaya abangani bahambile yabona masuku ushaya into esihlahleni ushayela zisuke ezingekhaya bahambile abangani yakula le ntombazane yakula qala manje ihlathi bezade bencuma ngaza abafana uthi neyinguqu zeyihlathi kwashintsha cishe iqhoma athi amakho befutulanda kunila yayimosha manje bathi no akasiwe sibhedlela kwakhathalo nesi beshintsha amaphapasi kanti kuphe ekhaya yakhumbula uthi mina ekhaya sezolithini kwathiwa ngamsekhona phela bamthatha bamuse ekhaya safika isakazi sabusa kwenze njani abantu abami bathiwa silethe unoyibambani uphi nami umuntu usenamahloni okwehle emotweni hamba kancane manje wathi unyonyo beliphophule inyoni ehlekile samukela isakazi sifihla ihlazo laso samukela sangena naye endlini sabeka amanzi samgeza sapheka iphalishi samfunza sambuza mntana munjani usisi unjani wayalena wathi mama wehle nebezi athi mama ngiyaxolisa baba ukuthi sathi sakwaZanala lokho mntana nami ngijabula nje ngokubuya ekhaya sathi masisho njalo yashona intombazana uzofakabi ufele emanyaleni waphuma ekhaya uthi uyapi uzofunda ngoba yini uyazi ukuthi njengoba niseyikoleni kumusa wethonga noNkulunkulu ukuthi ufunde baningi abantwana ababephase kahle abafusa ukuba seyikoleni kodwa kwenzeke eyinganeni wawuzalwe nazo kini ezilishumi nafunda mhlambe wena wedwa waphasa umatric zonke zafeyila hayi ukuthi ngoba uhlakaniphile noma mhlawumbe ungcono kubazali noma uNkulunkulu kunesizathu njengoba ulapha le esikhungweni semfundo twafunda musu kuzenza umuntu ophuma ekhaya elibusayo kanti uyazi ukuthi lapho ephuma khona uma wakho ubekuthi makusodliwa athume wena ethi mntanami nali ibhaleti awungena kumasipalapali ayona impuphu sewuyafunda manje wena unentando uthola nanto ayimele sifasi khona manje uyitholayo usuhlola nje ukukhumbulisa kaze sikuzala usine ku 500 rand busy nje uthengana nengubo zokugqoka phuma le mali wena uthengana nengubo zokugqoka nje phansi phezulu ko studio oluwela akhajo uthengana namabhluku idwedwe kodwa uphuma emzini wazi ukuthi uma wakho uphila mpilo khona abantu lapha ukuthi noma ulile qhamuka
noma engasayi konana uzomakhela bethi anomtshela ukuthi asikho obuyazi ukhathaza ngokunana uNkulunkulu sekukhumbulile wathola uElisfaso njalo ngenyanga uthola 2.5 sekukhumbulile uhlula nje ukuhambisa u500 athola igogogo lempuphu nyoko athola amazambane adle lokho uhlula ukuthi ngelinye ilanga uthola isibusiso uthengele ubaba wakhe ibhulukwe lapha umkhiphe lemdansa yakaloli waphuma ngayo impesheni namanje uyisho usagqoka osasebenza bakaloli kodwa aloli waphuma ngo84 sebaphesha ungathi ublase kathi uNkulunkulu engasisiza lengilosi esaphuma naye ekhaya yokuthi siphelezele siyinkolo siyofunda singayicunuli lengilosi kahle singayicunuli ngoba uzokwane yacunula uyoshaya isingise emajointini seyathi ngelinye ilanga ngifune mina ukuthi uyitshela ukuthi ngokufundile bese uyitshela ukuthi uzophumelela kusasa bese ulahlekelwa inhloni ukuthi noma ngifunda ngoye nje ngenza engineering uzoqashwa ngalezi uzogcina ukhanda imoto phansi oyihlahla ngo50 rand Baningi abantu abafundileyo abanye bagqoka amajazi awu7 kodwa imisebenzi abayithola bashawa inkinga isibongo ngoba yikho into ebuhlungu nje ungayinaki ukuthi ungaka abantu sale kanjani angazi lawa abantu abanenkinga isibongo makumfana ave zalisa kodwa isibongo sakhe siqondile mawuyintombazana ave kumitheka kalula kodwa yena akazazi ungaka abantu kodwa ngiyamitheka nje ukhuthele lapha inkosi yamaNazaretha uThixo lagcina ethembe izinto isela ihlile khona insizwa efundile lensizwa yenze izifundo zokuthishela iyaphila ke lapha emakhaya umsebenzi ayutholi kuphela lapha emalangeni emzinto kwakuthi uma ngabe kunothisho ngekho bayazi abagalelayo kwimaths bese iprincipal abiza yona ngoba insizwa yaziyo ukuthi imbambele isikhathi yabona lesikhathi esiphambili khona abantu bebeze beqashe uthi uhambena nje ebambe esikoleni aqashwe ngenayo qualification afunde sesebenza ayilensizwa ilokhu ibamba nje mangabe ibamba inyanga yonke principal uzoyinika u400 rand welila nge200 bayona lo mali ithathwe idlela ugavini ngoba akuyona imali engayisiza sawaba nje umuntu wakavini oyidlela isikhathi bese ibona imoto engashaya yabona lapho wedlula khona ushembe uyabonakala ukuthi umuntu odlulela manje wadlula ushembe kuyabonakala bese lensizwa iyabuza bahle phansi esihlahla lapha emthwalume ubaba uyedlula bese ibuza ukuthi hayibo lesasikhulu okhamba imoto zamaphoyisa ishama siren no nayo imoto ekubani lo yana bese bethabana hayi ushembe ushezilida kwephuza nawo yini ushembe itha bethu uNkulunkulu hawu esibambalela abantu uNkulunkulu khona abantu abangazi ushembe uNkulunkulu ngani owapha umbuzo usho ngani ushembe uNkulunkulu dumpodia akazi akanayo isho ngoba akamazi ushembe yini ingakuzwa no baba bethu bethi ushembe umthu kodwa lamasonto into edidisa abantu ngoshembe umhlaba wonke nje okungaka ubone senza izinto ngokuphetha singamesabi nasehleni makhuzo kuthiwa hayi akhanjwa lesikhathi awubanga umsindo namhlangano uzongena nje eJudiya bazotshela abantu imithetho kodwa ngeke bayigcine ngoba bamsaba ushembe yini edala bengamsaba akhohliswa amathikithi ababhajadise ngawo ethikithini kubhalwe igama elibe elithi ushembe ubishop manje babona ukuthi hayi umuntu thikithi lokubhajadisa kuthiwa bishop MD Shembe hayi phela bishop umuntu ogcotshwa abantu bese bebona ukuthi ushembe alingana kanti ushembe alingana namuntu emhlabeni uyabona ukuthi ushembe ithikithi lokubhajadisa alibhalwa ukuthi bishop MD Shembe lapha ushembe kuphela ngaba ngeke umuntu ongamsaba ushembe ngoba ngaba ngazi ukuthi ubani abakhe uma futhi engazembula enze
ayenza sile endaweni yaseXhobe emapondweni unyazi lwezulu la sasiye khona simshiya lapha yana emzini wakhe emzimkhulu eNazaretha angiyakhona amafutha ethi lo muntu ebungala esandleni sakhe ethi lengane uPriti yakaduma enyakuyona ayikho ethuneni yathwethulwa abantu abahamba ngelanga bathi angcwatshwa ngalo wathi bonke nampa abalana esandleni sami yena bedlulanga lapho uPriti esandleni hlamba abantu bengamazi ushena ichaza hlamba bengamazi ushena uma le ntombazane lapha yana njalo lensizwe emthwalume isiyahamba enkosini mayifika enkosini iyabika uthi uShembe inkosi ikusise yasisukuma lensizwe uthemba isiyophuma ethempeli wayesethi uMshumayeli uCibani baba wathi ubizele yathi wayesemshumayeli wayesebuwe wathi ungangabani isibongo yayisisisho uthi uShembe hayi angisho lesobizwa ngaso ngisho sababu wakho yalensizwe ubaba lona ngimsho isibongo sababa umama sibamba uganelela ekhaya wathi uShembe cha awufuna ungibuzele uma wakho ukuthi wena ungakabani esihamba lensizwa bayibiza laba besikhathi ukuthi uhambe kanjani esakhuluma lutho uyacabanga iminyaka engaphezulu kwa 40 years uyakhula uzazi ukuthi ungakhoza nawe ungakhoza 40 years ehamba lensizwa basankwe utshwala ekhaya iyekhaya mayifika nini ifika unini ubasile nje ayisafunele uthathe umama kade ngishembe uthi unina yini uNushembe ithi uNkulunkulu wabantu uthi mama mina angibuze ukuthi sibongo sami ngwakaba njengoba ngawutholi nje umsebenzi uthi ngibanjwe isibongo walibona mama wena umala ekhaya wena ngangana ekhaya ngathola wena wedwa kwakho washo ngani yamazi aba yalezi zwe mama lo yamuntu bengele enkaba mama ngingwaba mina wathi uyaqinisa unini lokhethi avele adonsa ucelembe emsamo yathi mama lavala inyama nathi awubona ubushu hlukanisa ikhanda phakathi wabona izomhlasela ngampela khona lento eyitholi emqondweni wakhe kwalimba ukuthi siyazazi ukuthi inyanga baba wayesethi kulungile mntana hlobo lunika lo muntu ubuhambe kulo ngoba asikho isangoma esazileta kunamthandazo wakhe akekho umuntu owazi indaba okuzaleka kwakho ngaphandle kwamama nobaba ekhaya wayesethi hlala phansi mntanami ngulandise basebehlala uthi mntanami ngafika lapha ekhaya ngizogana ngithwele nesisu amasonto emathathu abazali bangiphusha ukuthi angisheshe ngane lo mfana wayengilobola ngoba befihla ihlazo ukuthi mina ngaba nje umfowethu ekhaya walala nami kwavela wena ngagana sengana nawe ubaba wakho wena lo nombiza umalume omdala ekhaya oseyithomba izinto kaningi abazali benganjani bengahlangana nentombazane elanhlazi eyayinenkinga yabona lento yokujola nomfana ngoba nakho usebenza kahle la besifazana abanye ngazi noma ukade umkopho kwekhohliso nje ukuthi ngigqoke isikibha sa Transnet besamfweni mangishele baso nje sezongilina kade ayingisha sayigqokela nje ezakaphepha nethe ngaqhamuka nje neSasportnet sengilina lapho emlazi mfana washentombazane yangayini intombazane ngiyayazi washela athandana yabona intombazane ukuthi right usebenza kahle ukaloliwa lapha empini suka yayohlala naye mayihlala naye kwaba isikhathi bathola ingane nyawolandelayo bathola ingane besithathu yayisibona no ngoba sesile ingane angivele ngimdlisa khona ezomthanda kakhulu yayofuna umuthi yamdlisa mayisimdlisile umuthi lekhamba uphele umuntu mamdlisile futhi akekho umuntu osezulwini owadlisa umuntu wentando lathi uthi umuntu mamdlisile umuntu wentando mzukwane ehambile emhlabeni lo muntu uyahlala ngoba uthi mayefa afike ngale ezulwini ahlangatshezele izilwane ezasetshenziswa mzukwane kwakhe umuntu wentando zifuna amafutha azo kuye bese yena akhomba umuntu owamdlisayo ahlale kulinde wena owamdlisayo uzufe uma usufile sewufika wena useyakhululeka yena uboshwa wena usuzochaza ukuthi wena uthatha lo muthi
uthi ngawulande enyangeni ethile uzohlala leso sigodi sosizo ulinde leyo nyanga izife maye ngafi leyo nyanga yoqhubeka kuboshwa uma lengane simdlisile lo mfana ngihlangana nayo mina eBriya isinenkinga manje lo mfana useke hamba ngakubo ngoba futhi umuntu usuphelile manje ayisazi noma uvuselele ukuthi yavuselele noma ingavuselele Yena ilanga besila samathambo iyayibona le mpilo ephilayo no iyezwa le lapha ngeThekwini kukhamba abantu hayi mawungena esitimeleni waphuma ungashintshile usuke nje wadala wehlule lapha nje kukhamba umuntu la phuma uvuthiwe ngokosikazi phuma uzazi ukani indaba okuhamba ngekhanda namagoda la eThekwini ayisebenzi nama Nazareth lapha yasithi lengane ifisa ukuyobona ubaba Bathi mina kulungile sowePosi. Ngokuthatha kusection. Sahamba yena sakuhlela afika nike baba ngicela umsebenzi into zama yilo. Uthi uShambu ngabani sibawo. Angathemisa. Uthi uShambu cha. Ubaba wakho uzala ungaba. Yathi ngamasi umama uyethu baba wangcina mzwane ngikhulele. Ayisithi inkosi yafuna umazi uyihlo wathi yona yena. Ithi yabona lo mfana ohlala emlasi ba ambubuze ukuthi baba kuba mawubathi ubaba lomfana utholile ayisha sube ngana ayina hamba kuye emlasi ifike ixoxe naye hawu sibambani ubaba wakho ungabani alomfana ubaba ungabasibambani Paul esibongo sibizayo hayi sabo malu umama uthi ubaba wangiphika kodwa ubaba wami sibambani baba umqondo lengane uthi ngabe uShembe bethi uShembe uchaza ukuthi abantu bazaba indoda yodwa bobabili ilona yamthola entombini yathola lona yabaleka sebehlangana bona eThekwini ubona intombi nesoma abathandana bazali ingane intathu njengoba lithi iBhayibheli umuntu angathatha intombi uNkulunkulu wayebalekela into enjalo kuzovela izingane ezinkingi uyabona njengoba silapha abantu babiza ibongo zabo malume kanina wakhe Sasa uzohlangana nentombi lapha eBheki ayithathe azazala ingane kanti uzala ingane engane kayise ukuthi uyise wayilahla Masikhuluma ngoShembe sikhuluma ngoNkulunkulu bafethu lokho ya nginanazi ukuthi mangivusa ngopastor entathabusa umbuzo uthi unyazi lobani ukutshela nje dismal usichawo lo Shembe phambi kwethani uNkulunkulu inqanawe le wabasithuma eninto ngihamba noNzimande udriver unike imali athi ngiyikhokhela usethi uNzimande mina ngikhathinike ngoba inkinga lapha ngaphakathi isiliphu mase sangena asibuyi wena oqondene nalo mshini njengoba sidepositile nje kuzosefanele uqhubeke ukhokhela bazofuna phela isiliphu ukukhokhe ngaso uzokwenza njani ngamasu ngekwazi ukuzicela baba athi ngileka ngaso wasethi asisifotocopy uzoba nesapho sikuphi semasgrave ubaba usekuhleli Anapela photocopy uNzimande abuye athi nakubo wakho lokhu sikusa baba phakathi. Mina ngifuna ukutshela yabona yinda shombe yabuka. Yabuka usebuza uzophashile lapha. Amhlezi sama mduwe. Uyabushaba kuko la ngaboni khona shophathwa amanzi. Yabona shombe noma. Ayibasifika lapha uNzimande sesinike ubaba emvelo kusiqoqile ezinto zikwimvelo phakathi ivalile baba na eyithathe imukele imvelo ubani othenza namakhophi akayivulile imvelo isinti ivalile ubani othe photocopy lezili kanti ongaba lo mshini angeke sasho phela ukushinza fanele ngithule ngibheke phansi baba cela ntathele wathi ngicabanga ukuthi mina ngiloShembe oyiphatha ayena ngiloShembe oyiphatha mina uShembe ozalele lokushini wathi ngihlala emlazi kadini ngazi yonke into manje ngifuna ukuqinisekisa ukuthi unyazi wezulu